kepha ngokuthi ngumuntu oneqiniso, ngumntwana kaNkulunkulu, ngiyumntwana wethongo, ngumntwana wedlozi. Ngiyazi ukuthi singabantu emhlabeni kunabantu abangakholelwa edlozini, kunabantu abangakholelwa emuthini. Kepha nakuba singakholelwa ezintweni ezifanayo, kodwa kunekhambi lethu sonke kulomhlaba okungumthandazo. Celokuhle kuseyinyanga manini, simazi thina enza inkondlo, simazi enza u1 no2 no3, bese bethi ngiyabheda, bese bethi abantu abangakwenzi lokho abangakhuleki. Khona ke sekuthiwa ngiyabheda ke ngane zakwethu. Kubheda yini ukugqugquzela abantu ukuthi abakhuleke? Kuzayo lento yokuhayiza kwezingane ezikoleni, njengoba nibona izingane zihayiza ezikoleni, sezivelile nezibonakaliso kuthina ukuthi abantu abayigade, abantu abaphepha, abantu beyeke ukuhamba ebusuku. Lento lena yokuhayiza kwezingane ezikoleni kukhala imphefumulo yabantu abafa kwaphela inyanga bengatholakali, imizimba yabo idindilizile ezinkalweni, idindilizile ezintabeni, idindilizile ehlane. Kukhala imizimba yalabo bantu ngoba imizimba yalabo bantu iyabona, iyasenza. Kukhala imphefumulo yabo labo bantu ngoba imphefumulo yabo iyasenza, iyezwa ukuthi sekukhona futhi osekuzoqhamuka futhi kwenzeke. Baningi abanye abantu abazofa ngalendlela ebuhlungu esafa ngayo. Knowledge is power. By Dr. Mawelawela Mshengu. Ngiyabingelela ngane zakwethu. Ngibingelela kuzo zonke izizwe, kuwo wonke amagumbi amalomhlaba. Ngikhulele eMpumalanga, eNtshonalanga, eNingizimu, eNyakatho. Ngibingelela amakholwa, abantu abathandaza uNkulunkulu kuphela, abantu abathi bona basindisiwe, abalikhonzi idlozi. Ngibingelele abantu abathi bona bayalikhonza idlozi futhi noNkulunkulu bayamkhonza, bayakholelwa kuye. Ngiphinde futhi ngibingelele bonke abantu abathi bona bakholelwa kuNkulunkulu kuphela, abantu abathi bona bakholelwa kuyidlozi kuphela. Okubalulekile nokumnandi ukuthi sonke kukhona esikholelwa kuko. Impilo yomuntu, abantu bonke abaphumelele kulomhlaba ingoba kukhona lokhu abakholelwa kuko. Abantu abaphumelela abayizigwili, abayizicebi, ingoba khona lo abamthandazayo. Kukuweke lapho ekhaya ukuthi yini wena ekusebenzelayo. Usetshenzelwa uNkulunkulu, usetshenzelwa idlozi, usetshenzelwa amathongo, usetshenzelwa umuthi, kodwa kukhona lokhu okholelwa kuko. Ngaleyo ndlela ake singagxekani ingane zakwethu ukuthi ngoba nakho mhlambe mina ngisetshenzelwa yithongo ebese ngigxeka umuntu osetshenzelwa uNkulunkulu. Bese kuthi kube khona umuntu osetshenzelwa uNkulunkulu ebese egxeka umuntu osetshenzelwa idlozi. Njengoba sibaningi siba ngaka emhlabeni, siyosetshenzelwa izinto ezingafani. Okubalulekile ukuthi umuntu abambelele kulokhu akholelwa kuko. Udokotela ke lona, udokotela wesizwe, uDr. Celokuhle inono lenyanga, ngisendaweni yaseMtshezi eNtabamhlophe kwabheka bezayo ekuqaleni. Ngiye ngaba nesibonakaliso cishe ensukwini ezintathu ezedlule. Isibonakaliso lapho ebengibona khona ezweni lethu eNtabamhlophe, lapho bekusuka khona umsindo ongekho muhle, umsindo omubi, umsindo ozoshiya abantu bekhathazekile, abanye ozosuke ubashiye bethukile, abanye ozobashiya bekhala. Ngikholelwa ke ukuthi isibonakaliso mangabe sivela kimi, ngisuke ngiboniswa ithongo lami. Alikaze ithongo lami lingibonise into okungeyona. Ngiyazi ukuthi kunabantu abaningi abamazi uCelokuhle, mhlambe njengomuntu obe-actor movie, umuntu obenza inkondlo, umuntu obe umculi, kahle nje umuntu okwimedia. Lokho ke akusho ukuthi uma ngabe nginethongo noma uma ngabe nginedlozi
noma uma ngabe nginale ngelosi enginayo engivezela lokho esuke ngivezela kona sekumele ngiufihlele umphakathi kakhulukazi mangabe ngivezela ngomphakathi. Kubalulekile ukuthi ngiwazise umphakathi hayi ngenhloso yokuthi mhlawumbe ngifisa ukuthi ngidume noma ngifisa ukuqola abantu, cha angikwenzi lokho, noma ngenhloso yokuthi ngifisa ukuthusa abantu. Kuyongisiza ngani ukuthusa abantu? Kuyongisiza ngani? Ngane zakwethu ngibonisiwe ngesibonakaliso ebesisendaweni yasentabamhlophe. Ngiyazi ukuthi intabamhlophe inkulu. Kepha angifuni ukubala mhlambe abantu abakhulu, mhlambe ngithi ngaphansi kwesizwe senkosi ewubani, ngoba abanye abantu bazosuke ebese sebeyichaza noma sebeyihlaziya ngendlela engayona. Ngane zakwethu ake ngiqale lana ke. Siyazi ukuthi njengamanje noma sibonile kwezinye zezikole eziningi abantwana abafunda kulezo kole kunento ehlasele engathi iyidimoni. Angazi noma ngizothi iyidimoni noma ngizothi iyini, kodwa sengisho lento yokuthi abantwana bevele behayize, bebange umsindo, bememeze, abanye beziginqe phansi, singazi ukuthi yini le ehlasele. Ngizonichazela ke ngakolwami ulwazi nangokwezami izibonakaliso. Angiphoqi umuntu ukuthi akholelwe kimi, angiphoqi umuntu ukuthi akholelwe kwizibonakaliso zami. Kepha ngoba izibonakaliso zami ziveze umphakathi, zigxile kakhulu emphakathini, zigxile kakhulu esizweni, yingakho ngiphumela ngako obala. Asiqaleke lento yokuhayiza knowledge is power. By Dr. Mawelawela Mshengu. Ukuhayiza kweingane ezikoleni seyimningi iminyaka sekugcinile. Cishe uphelile u3 years noma u5 years izingane zingahayize ezikoleni. Mina ke ngaphandle nje kokuboniswa ngumuntu oqaphelayo, ngiwumuntu ohlalayo nabantu abadala. Kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Isikhathi esiningi ngihlala nabantu abadala bakwezinye izizwe, hayi abantu abadala babaZulu kuphela. Ngihlala nabantu abadala bamaNdiya. Ngincela ulwazi kubo ukuthi makwenzeka kanje kujwayele ukubanjani. Uhlale nabantu abadala basemaXhoseni, nabantu abadala basibako Lesotho. Uwenza ucwaningo nje kubona ukuthi uzokwazi ngempilo ebese uxwayisa abantu. Lento leyo kuhayiza kweingane ezikoleni bayakhuluma bathi Satanist abanye. Mhlambe mina ngokwami angeke ngisho ukuthi Satanist, umbono. Futhi angibagxeki labo bathi Satanist, futhi angibaphikisi, kepha nami ngiveze wami umbono. Ngokuyibheke lento yokuhayiza kweingane ihamba nomoya, yebo, umoya wobusathane, umoya wedlozi elibi, ngizosho njalo mhlambe. Ngoba phela nawo amadlozi ahlukene, ngelinye ilanga siyoyichaza. Kunedlozi elibi, kunedlozi elihle, kunedlozi elisuke selikhandiwe. So lento lena yokuhayiza kweingane ezikoleni iveza ukuthi khona okuningi okuzayo. Lento yokuhayiza kweingane ezikoleni, njengoba nibona izingane zihayiza ezikoleni, sezivelile nezibonakaliso kuthina ukuthi abantu abayigade, abantu abaphepha, abantu bayeke ukuhamba ebusuku. Lento lena yokuhayiza kweingane ezikoleni kukhala imphefumulo yabantu abafa kwaphela inyanga bengatholakali, imizimba yabo idindilizile einkalweni, idindilizile eintabeni, idindilizile ehlane. Kukhala imizimba yalabo bantu ngoba imizimba yalabo bantu iyabona, iyasensa. Kukhala imphefumulo yabo labo bantu ngoba imphefumulo yabo iyasensa, iyezwa ukuthi sekukhona futhi osekuzoqhamuka futhi kwenzeke. Baningi abanye abantu abazofa ngelendlela ebuhlungu esafa ngayo, labantu abangcwatshwa imizimba yabo ingasaphelele. Mangabe ikhala imizimba yalabo bantu, izingane zifragile, izingane ziyashesha ukuhabula noma ngabe kuthiwa yini. Umntwana akahabula umuthi kuphela, umntwana uhabula umuthi omubi, umntwana uhabula umoya omubi, umntwana uhabula idlozi elibi, umntwana uhabula noma yini embi. Lezi ngane lezi kakhulukazi izingane zamantombazane izona eziweak, lezi ngane lezi ezihabulayo lapha esikoleni bese ziyahayiza.
zibika into embi ezayo ezokwenzeka. Ngoba iyakhala imphefumulo, igazi lomuntu liyakhuluma, iyakhala imphefumulo yalamagazi abantu achitheka kabuhlungu, kwathathwa nezitho zabo zomzimba. Kwayokwenziwa lokho kusuke kuyokwenziwa kona. Njengoba nibona nje izingane nje zihayize ekoleni. Qaphelani ke bantu bakithi. Nayo lento lena yokuthi ke kulahleka abantu betholakala becwiwe, ayivamisile ukuthi yenze kunyaka nonyaka. Ifika yenzeke nje kuloyo nyaka ibe nzima nje ibe worse nje kubhede nje. Ebese mhlambe ngolandelayo unyaka hayi ukuthi ukuthula, nangomunye unyaka futhi ukuthi ukuthula, nangomunye unyaka ukuthi ukuthula, kubuye kuvuke futhi ngomunye unyaka. Uma ngabe kuzovuka siyohayiza izingane ezikoleni ezahlukene, kuthiwe kodwa iliphi lidimoni elihlasela ezinganeni, kanti imimoya yalabantu laba ababulawa kabuhlungu. Kwabulawa kabuhlungu kwagangwa ngamagazi abo. Iyakhala manje leyo moya ngoba iyabona ukuthi naba futhi abanye abantu sekusukile futhi lokho. Knowledge is power. By Dr. Mawelawela Msheng. Umkhuba ngecubu zabantu ngafundiswa ukuthi bakwenza ngezinyanga eziwo-J, mhlambe sothi uJanuary, uJune, uJuly, lenyanga nje no-J. Bese kuba neadvantage ke kubona ethi uJune noJuly inyanga embili eziqala ngo-J ezilandelanayo, okusho ukuthi banethuba lonke, banesikhathi sonke sokuthi basebenze umsebenzi wabo ufezeke ngalezo zinyanga. Kanti futhi kusuke kusheshe nokuba mnyama, abantu abaningi behwalalelwe. Ngikubonisiwe ke lokho, ngiyacela kakhulu kulezi ndawo esengiyibalile, angiphoqi umuntu kodwa ofisayo uzokwenza lokho. Ngiyacela ukuthi abantu bakithi bekhuleke, begxile emkhulekweni. Kuye kwaba khona ke engithi mangiveza lesibonakaliso bathi ngidukisa abantu, kwathiwa ngiwumprofeti wamanga. Angisuye umprofeti mina, futhi angidukisa abantu. Mhlawumbe ukube bengiwumprofeti wamanga noma ukube bengiwumdukisi wabantu, bengizothi ngibonisiwe ngikungisisho isibonakaliso sami, ebese ngithi bantu bonke abeze kimi bezothatha amanzi engizobanika wona abazowasebenzisa ukuze lento engiboniswe ngayo bephephe kuyo. Kodwa ngizange ngikusho lokho. Ukube bengiwumprofeti wamanga ngidukisa abantu, bengizothi abantu bonke abeze la kimi kwashabalala ngibanikeza umuthi ozobenza besinde kulesibonakaliso engiboniswe sona. Kepha ngokuthi ngiwumuntu oneqiniso, ngumntwana kaNkulunkulu, ngiwumntwana wethongo, ngumntwana wedlozi. Ngiyazi ukuthi singabantu emhlabeni kunabantu abangakholelwa edlozini, kunabantu abangakholelwa emuthini. Kepha nakuba singakholelwa ezintweni ezifanayo, kodwa kunekhambi lethu sonke kulomhlaba okungumthandazo. Ngoba umuntu okholelwa edlozini uyathandaza, umuntu okholelwa emuthini uyathandaza, umuntu okholelwa kuNkulunkulu uyathandaza. Ngaleyo ndlela mangizovela ke nesibonakaliso, sengithi mina ikhambi lokuthi lento ingenzeki, igxile, ingabhebhetheki kakhulu, inqobeke amandla, asithandazeni. La emhlabeni kunabantu abazongifakazela, kunabantu abakwazi ukuthandaza umthandazo wabo oba namandla. Ngesikhathi ethandaza lowo muntu, umthandazo wakhe uphenduleke, akuthandazayo kwenzeke. Kepha abanye balabo bantu sebedikibela ukuthandaza, sebeyakuvilaphela ukuthandaza, sekuke kuphela izinsuku eziwu5 bengathandazanga. Ngaleyo ndlela umthandazo walabo bantu abanamandla kodwa bangasathandazi. Uma ngabe sizoqhamuka nesibonakaliso, ebese sibatshele abantu ukuthi hayi ngifuka nesibonakaliso esinje, labo bantu abanomthandazo onamandla bengasathandazi, bayothi mabebona lesibonakaliso ebese beyathandaza, umthandazo wabo bese wenze njani? Ebese uyasiza
unqobe lesivunguvungu esisibona siza. Ngiyafisa ke uma ngabe kukhona abaphoxekile ngesibonakaliso engiboniswe sona, abasibukele phansi, kulungile okwabo lokho. Kepha ngithola ukudumala mangabe kuzoba khona abantu abazongena kwi-page lami bese bethi uyabheda uCelokuhle, thina uCelokuhle kuseyinyanga manini, simazi thina enza inkondlo, simazi enza u1 no2 no3, bese bethi ngiyabheda, bese bethi abantu abangakwezi lokho abangakhuleki. Khona ke sekuthiwa ngiyabheda ke ngane zakwethu. Kubheda yini ukugqugquzela abantu ukuthi abakhuleke, ukuthi abantu abathandaze? Sibukela kude kwamanye ama-province, kwezinye indawo kunabantu abatholakala bebulewe, becuyiwe. Uma ngabe mina ngizoqhamuka noma ke sithi akusona isibonakaliso, ngiqhamuke nje ngixwayisa abantu, ngithi bantu bakithi kulezi inyanga nje bekuyisebusika, kuwulonyaka esikuwo, esibona abantu bebaningi abantu abatholakala sebecuyiwe. Kwemani ukuhamba ebusuku futhi thandazani. Knowledge is power. By Dr. Mawelawela Mshengu. Ngiyafisa ukwazi nje ukuthi noma ke sekuthiwa angiboniswanga ke akukho sibonakaliso. Uma ngizoqhamuka ke ngixwayisa abantu ngezimo ke, ake sithi nje akukho sibonakaliso, ebese ngixwayisa abantu ngezimo esizibona zenzeka kude kuthini. Bese ngithi bantu bakithi thandazani, ngithi bantu bakithi yenzani enikholelwa kuko, nicela ukuvikeleka. Kudukisa abantu lokho ukuthi abantu abathandaze ngoba sibona ezweni kunje. Kunezinto esikwazi ukubona ezweni, sibone ngokuthi sifike kwisigameko, safica kukubi, izwe lonakele lapho esifike khona. Kunezimo esikwazi ukuzizwa ngamaphephandaba, ngemedia, ngama-radio, sizibone kuma-TV. Akumele yini sixwayisane ngalezo zinto? Leyo nto ihlukephi nento mina engizoyiboniswa ithongo lami? Angiyiboni ihlukile leyo nto, kepha ke ngikubona ke kuugxeka nje ukuthi bese umuntu mangabe ebonisiwe ke ngaleyo nto wase ephumela ubala wathi hayibo bantu bakithi khona okungahambi kahle okuzokwenzeka, ake sikuthandazeleni ukuthi kungenzeki. Knowledge is power. By Dr. Mawelawela Mshengu. Akusona isangoma kuphela esiboniswayo, akuyena umprofeti kuphela oboniswayo, akuyena umfundisi kuphela oboniswayo, akulona ikholwa kuphela eliboniswayo. Kodwa noma ngabe kuthiwa ubani umuntu okhona kulomhlaba, uma ngabe loyo moya, lelo thongo elizomvezela lemfihlakalo engekenzeki, noma lemfihlakalo ezothi mangabe yenzeka ishiya abantu bekhala, kodwa kumele igwemeke, lizombonisa noma ngabe ubani, lizombonisa lelo thongo. Akusho ukuthi mangabe ngibonisiwe sengiyini, sengiyinto ephezulu, cha. Kube naleyo nhlanhla nje sibonakaliso sehlela ngakini kwakuthi sekumele ngisidlulise. Ukuboniswa kufana nokutshelwa into. Kuqhamuka umuntu akutshele mangabe mhlawumbe uyayihambela, mhlawumbe uye edolobheni elithize, akutshele ukuthi hayi lalela ke ungahambi ngale yandlela, imbi, kubi, kunengozi embi enyantisayo, ungahambi ngayo, thatha enye indlela. Ebese na utshela abanye abantu abasemva kwakho noma ungakwazi ukuthi ufinyelele kubona ubatshele. Kunjalo nje ukuboniswa. Kuukuthi ke mangabe sibonisiwe ke ileyo nto isuke ingenakufakazi, lethi nesiyiboniswa yindlondlo eziphila kithi, esiyiboniswa amathongo aphila kuthina. Into osuke ungenabo ubufakazi bayo, okusho ukuthi nomuntu unalo ke ilungelo lokuthi akuphikise ngoba vela inabo ubufakazi. Kepha ke engingakusho uCelokuhle shabalala ke kwakade bengazi. Celokuhle shabalala yebo kuyinyanga, ngiqale ukulapha ngo2018. Qale ukulapha ngo2018. Kahle kade ngawazi umuthi ophilisa abantu. Ngaqala mina ukwazi umuthi ngomuthi wama-piles, umuthi olapha ama-piles ngangisafunda ePrimary. Ngawufundiswa ubaba wami
owangishiya ngisemncane wangifundisa ngisemncane ngimncane kakhulu umuthi wama-piles. Qale lapho ke mina ukulapha kwa ukuthi bengingayilandeleli lento yokulapha kwahamba ngigcina ngiyiboniswa imithi. Ingakho ngithi izibonakaliso zami ziyaphila. Uma ngabe ngiboniswe isihlahla esithize kuthi sisendaweni ethize manje ngeke ngahamba ngaya khona ngiyasifica leso sihlahla. Uma ngabe kufike umuntu egula kimi ngase ngaboniswa ukuthi lo muntu njengoba egula ngizothi mangiye ekhemesi lesintu ngithole amacembe anje igama lawo ukuthi mangifike ekhemesi lesintu ngifike ngiwafune lawo macembe ngiwathole ngimnikeze umuntu ngendlela engiboniswe ngakho aphile. Ingakho ngikholelwa kuyibonakaliso zami. Ngale kwalokho uCelokuhle kwakade bengazi ngoba abaningi abanye bayangixeka abanye ngithi ngihlangana nabo ngithi ngibadlula bekhuluma ngami. uCelokuhle is a qualified African doctor. Ngikufundele futhi ukwelapha. Ngithe uma ngabe ngiyifunda imithi ephilisa abantu la ngayifunda khona ngase ngakuyela esikoleni sabelaphi bendabuko ngayofunda ngamakhambi esintu ngoba kubalekile nokuthi mangabe sewumelaphi ufundeke ngamakhambi esintu. Wazi ukuthi onjani umuntu ophalazayo, onjani umuntu ongeke usamphalazisa, wazi ukuthi onjani umuntu ozothi mangabe efike egula uthi kuyaka umnika umuthi wokuchatha, wazi ukuthi onjani ongeke umnikeze umuthi wokuchatha. Nayo futhi imithi uzazi ikali zayo ukuthi ikalwa kanjani. Knowledge is power. By Dr. Mawelawela Mshengo abanye abantu akade bethi ke ngidukisa abantu bethi bona bakholwa uNkulunkulu kuphela. Into enhle leyo ukukholwa uNkulunkulu ngoba uyakusebenzela. Angibadukisi ke mina abantu. Ukube bengidukisa abantu bengizothi abantu abangakholwa uNkulunkulu bengizothi abakholwe yimi. Angishongo ukuthi abantu abakholwe yimi. Kodwa ngithe mangiboniswa lokho engiboniswe ngako ngathi bantu bakithi gxilani nikholwe ngokweqiniso, nikholwe ngamandla kulokho enikholelwa kukona, nithandaze kulo muntu enikholelwa kuye, nithandaze nimdumise, nicele ukuvikeleka kuko konke okubi, nicele naso lesibonakaliso ngithi ngiqhamuke naso ukuthi singenzeki. Njengoba ngibonisiwe nje lento embi engiboniswe ngayo angikufisi mina ukuthi yenzeke. Ukube ngiyakufisa ukuthi yenzeke bengizoyihlalela ngiyithulele. Ngikholelwa ukuthi siyonqoba simunye. Angeke nginqobe ngingedwa. Angeke ngiboniswe ngento ezohlukumeza umphakathi wakithi. Engeke ihlukumeze mina kuphela. Ezohlukumeza umphakathi wakithi, isizwe sethu. Ebese ngiyathula ngaleyo nto. Kepha ngizotshela yilowo nalowo ngithi thandaza. Kodwa ke bese kuba kuyena ke ngeke simphoqe umuntu ngomthandazo. Ukube ke bengumprofeti wamanga noma kube bengumuntu odlala ngabantu odukisa ngabantu bengizothi ozani kimi nonke, ozani kimi, kodwa ngizange ngisho njalo. Ngithe yani nani kholelwa khona. Angeke ngibize amabandla ngoba amanye ngizowakhohlwa kanti mina ngumuntu ongachemile nje bengingasonti nje angisonti. Kodwa ukuthi angisonta kusho ukuthi amabandla ngiwabukela phansi, ngiwahlonipha wonke, ngiwathanda wonke, anamandla wonke ngoba athandaza uNkulunkulu. Ilelo bandla kufuna likhuleke. Likhulekele ukuthi abantu bephile kamnandi emhlabeni. Ilokho nje engikufisayo. Angifisi nami lesibonakaliso engiboniswe ngaso senzeke. Ngifisa ukuthi sitheneke amandla. Kepha nami angeke anginawo namandla ngingedwa ukuthi mina ngingedwa sengingasivimba. Ingakho ngiphumele obala ngaso. Ngathi sizonqoba simunye abantu bakithi ngokubambisana. Ubunye amandla. Knowledge is power. By Dr. Mawelawela Mshengo. Bengiboniswe into eqondene nami noma nomndeni wami. Bengiyowazisa umndeni wami ebese nami ngiyakhuleka. Ebese ngicele nabanye abantu. Ngithi bantu bakithi bengiyophumela obala. Ngithi bantu bakithi ngiboniswa u1 no2 no3 ongahle ubhekane nami nomndeni wami. Ngicela nisilekelele, nisikhulekise. Abanye bebezongixeka nakulokho. Kodwa sihlala sizwa emarayidweni, koma TV abantu becela ukukhulekiswa. Ohlelweni nje lapha noKhosini FM lika Mama uDudu Khoza. Abantu bayakhala lapha yana besho bethi Mama uDudu Khoza kuukuthi
ngicela ukukhulekiswa. Kusho ukuthi nalabo bantu badukisa abantu ngomkhuleko, ngokucela umkhuleko. Njengoba nami ngithema ngiboniswa ngesibonakaliso, ngase ngithi abantu bakithi ngicela ukuthi sikhuleke, ngidukisa abantu ngomkhuleko. Ngingashongo ukuthi abantu bakithi ozani kimi nginike u1 no2 no3 nize nemali. Angifune imali yabantu. Kuphela nje ukuthi abantu bephile bekhuleke nje kuphela. Umkhuleko awubizi imali. Angazi ukuthi ngingaqola abantu ngayiphi indlela ngomkhuleko into engabizi imali. Ngingasho futhi ukuthi abazothandaza kwashabalala. Akhuleke umuntu la khona, akhuleke ebandleni lakhe, akhuleke kuba, akhuleke ekamerweni, akhuleke nje noma ekuphi lana azizwa comfortable khona ukuthi engakhuleka. Nginithanda nonke ngane zakwethu hlaba wonke. Abanye abantu baye bekhulume kabi kimi bengihlambalaze khona lapha yana kwi-page lami la kwa Facebook. Omunye uthe laba prophets laba wathi lezi inyanga lezi hlala ko Facebook ebhala ko Facebook azizazi inyanga enjalo thina. Yebo, besingazazi izinyanga ezinjalo ngoba beyingekho i-technology kudala. Kungani sifuna ukuyibukela phansi? Kungani sifuna ukugxekana? Ngoba amakhemesi abelungu mase sesikhuluma ngama western doctors amakhemesi esilungu baya advertise imithi yabo, bayabaluleka abantu kwi social media. Ngale kwaloko abelaphi mbumbulu, abelaphi abangebona abelaphi abaqola abantu bayangena ku social media beqola abantu bakithi beqoleke. Thina siyabantu abaneqiniso, nathi kumele singene ku social media ukuze sizozama ukugeza leli igama lethu. I-technology phezulu manje. Akusho ukuthi uma ngabe ekhaya kwakuhlale nje kudliwa amazambane amhlophe athe qwa nophuthu. Uma ngabe sekukhona ezinye inongo izipayisi ezithize, akusho ukuthi kuyomela sihlale sidla lezo payisi. Akusho ukuthi kuyomela sihlale sibambelele entweni endala, funa sihambe ne-technology. Ngoba seyikhona i-technology seyinikeziwe thina nathi siyabantu abamnyama. Kumele ke ukuba siyisebenzise, kuphela nje siyisebenzise kahle, siyisebenzise ngeqiniso. Bekudokotela ke lona inono lenyanga ucela ukuhle wakashabalala. Ngiyabonga.